Owamntwana uphi yena? Upho wami umntwana? Kwenzeka iphutha lapha ngiphuthuma ngisemsebenzini ngashayisa ingane yakho ngephutha. Unesibindi sokuthi ungene la. Mama, Uxolisani? Uxolisani? Mama ngicela wehlisa umoya. Hey bhuti, ngicela Ngiyaxolisa mama ndiyazi. Nanku ke lo bhuti lo wachayisa umntana ngemoto. Uzozivesa namhlanje. Mbambe Mr Jones mbambe. Blexin ngicela umhlalise phansi. Yo ngiyathi Mr Jones I trust you because ngicela ubambe lo mfana. Ngicela umhlalise phansi. Blexin hlalise phansi mama. Molweni mandizibulisela lapho kunini wonke amakhaya lami igama LAVAWS pronounce love sinkomkane abandaziyo banibiza ngoMr Nzokulayita mshanami. Well guys, namhlanje ngibhalelwe ngubhuti lana. Ubhuti uthi kunento ofuna ukuyiconfessa kwenye ifamily. Bhuti wami kunjani? Ngiyaphila bhuti. Ngiyaphila nami bhuti omdala. Bengisacela nje usicalele ukuthi igama lakho ubani and why usibhalele namhlanje la ku Joseph Bioscope. Igama lami Oh ngizokubambela wena bhuti omdala. Okay. Igama lami Makhenzo nginibhalele kule show ukuthi ngizoconfessa ngengozi engayenze ukushayisa ingane bese ngiyabaleka. Oh washayisa ingane bhuti. Yebo ngashayisa ingane. Oh okay ubhuti yena uwenza umuphi umsebenzi mhlawumbe? Ngu-taxi driver. Oh taxi driver. Yebo. Oh kwenzeka kanjani mara bhuti wami wena ukuthi uzushayisa ingane soqhubha ubaleke? Ishi ngangisespeedini na ku stop sign angizange ngime ngandlula first stop. Athi mangiqede ushayisa ngadumela ekhanda ngabona ukuthi ngcono ngibaleke. Cause ngangisaba ukuthi abazali bengane bazongithatha ngiyindlela. Yebo. No ngiyakunderstand wena ntethe ngumfowethu. Manje yini lena wena bhuti omdala eseyikwenza manje ukuthi uzuthathe lesinqumo sokuthi sowufuna ukuyoconfessa namhlanje? Ngithathe lesinqumo ukuthi ngiconfess namhlanje. Ngezathu ukuthi mangibhizi ngihamba la endleleni ngidriver. Ngibona lengane ngashayisa endleleni. Manje nanoma ngisendlini ngiyayibona manje mangitshela abantu abayiboni. Ibona uwe kuphela. Ayibona yimi kuphela. Oh so manje so decide ukuthi ubuye uzoxolisa kwaleyo ngane leyo. Yebo but sengidecide ukuzoxolisa cause isinqumo engasithatha sasisibi. Sasisibi mhlambe yiso lesesibangela ukuthi ingane iyakhala ifuna ukuthi ibuyisele ekhaya Green Sharp ngendlela eright and ifuna ukuthi wena ujeze for into zakho mhlambe. That's why lokho ikulandelela. Yebo but that's why lokho ngilandelela but manje bhuti wami uyawafunisisa mhlambe wathola ukuthi ingane beyihlala kuphi lapho mhlambe. Ngingazama ukufunisisa angathola uma ngizothola manje ngoba sengibhalele nini. No angikujudge wena bhuti wami even though bekungasisenze sihle kodwa sengijabulisa nje wena bhuti wami ukuthi ukwazile ukuthi at least uzubuye ukuthi sihambe sonke siyoxolisa. So njengamanje masifika lapho ufuna thina sikuncede ngokuthi kube kanjani kahle kahle. Ngifuna nini ukuthi ningincede ngokuthi mangizoxolisa lapha belivume icala lami ukuthi bevuma ukuthi ngizozehlisa. Bekuxolele ngixolele ukuthi ngenzile iphutha ngizolungisa iphutha. Okay. Hey Mr Jones, Plexina, asiye bale lami siyo checka lo muzi lo. Hey wena bhuti wami bengicela nje ukubuza ayikabi ne. If bekwenzekile ukuthi lengane ayivele emaphupheni awuyiboni phambi kwetaxi nani mawuhamba bewuzoba nawo lo mqondo obenawo ukuthi usibhalele siJoseph Bioscope ukuthi ufuna ukuyoconfessa. Yeah because sona isenze sibo wena bhuti wami enyaniseni ngoba uyasho ukuthi ungudriver njengodriver wena bhuti wami mayingabe wenze into embi ngiyakuthanda mina futhi ngiyakukhuthaza nabanye abodriver ukuthi mayingabe basibukele right now kubalekile wena bhuti ukuthi uthathe iaccountability for ama actions wakho because manje usuke wathatha umphefumulo wena bhuti yabo. Singena khona la. Okay si check wena bhuti omdala. Hey angazi Mr Jones ngathi it looks like it's open here already. So checka sibone khona. Hey mfethu ngoba ngibona kunama room amaningi asicheckela ku RDP yabo. Yeah mhlambe la ku RDP khona umuntu khona. Awungasondela wena bhuti omdala. Hi guys.
how's it going? Today I want to tell you something about Pocket Broker. It is a very great tool for someone that wants to start trading in the financial market. What's the trade, lad? Yeah, I'm selling gold, OTC, and just like that, we are in the money. If you are just getting started and you don't know where to begin, please stay with me. Registration or signing up is simple. Make sure you use my code JOSY26 to get 100% bonus for your first deposit. This is the first thing that stands out in the social trading. It's like a social trading network for social traders. You can follow successful traders and simply copy their trades. Super convenient, especially if you are not confident with your skills yet. This is a cool feature, Trading Signal. Now, let's talk about indicators. These are tools that help analyze the market. Another big plus is the variety of trading modes. You can choose the one that suits you best. Beginners can start with a simple mode and move on to more advanced one over time. Everything adapts to you. About communication, Pocket Broker has a community whereby you can chat with other traders, ask questions, or maybe share your experience. If ever you have questions, don't you worry. Support is always available 24/7. In short, Pocket Broker is a great starting point for someone that wants to start trading. If you are ready to begin your journey into the world of finance, definitely check out this platform. I will leave the registration link on the description or pinned comment. Don't miss your chance to start trading with Pocket Broker. If you really enjoyed the video, please give it a like and subscribe. I'll see you on the next video. Coco. Ngathi kunomuntu ophendulayo. Knock knock. Gogo. No. Oh, sanibona mama. Sanibona. Kunjani sisi? Siyaphila konke kunjani? Siphilile nathi enkosi. Mama, Hayibo, camera and shoot kuyenzakalani manje? siyaxolisa umuntu omdala. Igama lami linguLavas mama from iJozi Bicycle. Lihamba necrew lana. Sure. Mama. Kunendaba ebengicela nje ukuthi siyithethe mama nawe. I don't know ukuthi umama sihlonipha nje ukuthi singame eminyango wakho. Angazi ukuthi umama awunayo itulo la ekhaya mhlambe singahlala phansi sithi ukukhuluma. Yo. Hayi cha sibibalekile nendawo ifuna nezitulo. Mr. Jones, please help. Oh, Angazi ukuthi basibeke phi abantwana ezitulo. okay, hayi ngicela nizicheck. Ezingo. Oh. No, ngasinikeza noba zintathu sithi as long as sohlala siphelele. Thank you so much my good sir. Yeah, siyaxolisa for ama camera mamakhe. Siyaxolisa kakhulu. Nje ngisacela uzohlala la balela mphansi. Sisami siyaxolisa manje ukuthi ngixolise kakhulu ukuthi sivele sikuhlasele kanje ngama camera. Thina kuJozi Bicycle sisebenza ngama camera kahle kahle mama. Yebo, so kunendaba mama la isize ngayo nobhuti kahle kahle sikhapha ubhuti. Ngibani ke lo bhuti? Hayi uzozichaza mama esho nokuthi why silana namhlanje. Okay. Mfowethu bengisacela sichazele usisi ukuthi why silana namhlanje. Mama ayigama nguMakhenzo mama. Size lana ngodaba lokushayiseka kwengane mama. Kahle kahle umuntu oshayela amatekisi mama. Kwenzeka iphutha lapha ngiphuthuma ngisemsebenzini ngashayisa ingane yakho ngephutha. Kanti uwe Mr. Plex. uwe unesibindi sokuthi ungene la. Uwe Mama uzoxolisa uxolisani? Uxolisani? mama ngicela wehlisa umoya. Hey bhuti, ngicela Ngiyaxolisa mama ndiyazi. yazi yenza kuzinya wena. Mama ngiyacela wehlisa umoya. Ngiyacela wehlisa umhlalise phansi. Mama ngiyacela wehlisa umoya. Ngabe ingane yakho lesa iyashayiswa mama? Umntaka sisi wami. Oh ngumntana kasisi wakho. Ngabe usisi yena ukhona mhlawumbe? Since soloku umntana ochayiswa imoto. Angimazi zathi uphethwe intoni ulele uyagula kathini funeka sibhizi sitotesana naye sifuna nalomuntu wachayisa ayibona sakuyihey Mr. Blackson please ngiyacela umama engaphakami phambi kwakho nje ngiyacela umama engalwi phambi kwakho yenza kukheninga mfana mama ngicela engabe ukhona yena usisi mhlambe sithi ukukhulumisana naye naye yive le ndaba mama kahle kahle sizoxolisa sithi hey Lindiwe yo ngiyacela mama ngiyacela wehlisa umoya ngiunderstand ukuthi mhlawumbe umoya wena uphela Lindiwe akho azongizwisa mntana ke Kwenzakalani sabona manje? sisi Lindiwe Sanibona. unjani sisi Ngiyaphila njani? transport akabakini ngiyatshela yabona wena ngiyakuthuma Kwenzakalani manje? Sanibamba usisi wami kanjeni?
Siswami sinenkinga bengisecela uhlale phansi mama. Le ndaba esize ngayo ngathi bucayi siswami. Sinenkinga. Ngathi ungahlala nje ke. Sinenkinga la siswami besibhalele ubhuti la. Inkinga yani. Ubhuti kunesenzo esibi nje ebecela ukuthi ezosixolisela la ekhaya esenzeka. Nanku ke lo bhuti lo wachayisa umntana ngemoto. Uzosivesa namhlanje. Mbambe Mr Jones mbambe. Blexin ngicela umhlalise phansi. Yo ngiyathi Mr Jones I trust you because ngicela ubambe lo mntana. Ngicela umhlalise phansi Blexin hlalise phansi mama. Funana nawe wena. Ngiyaxolisa. Yo mama ngiyaxolisa. Guys. Sisomdala. Sithi mbambeni lo mama. Wena. Umntana yazi into esuke kwedlule kuyo Yazi wena. umkhulisa kanzima kanjani lo Yazi mntwana? into edlule kuyo wena. Yazi ukuthi ngimkhulisa kanzima kanjani lo mntwana? Qhamuka sawuqhamuka. Uzonyolisa. Yonyolisela kubani? Uyaxolisa abantu abadala ngiya-understand. Uzonyolisela kubani nesibindi? Bantu abadala Hayi uneliver bhuti. Ngiya-understand. Hayi unesibindi shem. Bantu abadala ngiya-understand. Mr Jones. Wena. Ngiya-understand guys, ngiya-understand abantu abadala and angizelanga la ukuthi ngizovuselela amanxeba. Kanqalani nimletha benizovusa wona. No, Mr Jones bambe. Benizovusa wona lamanxeba. No, kahle mama yazi kwenzakalani. Yo shit. Sisami ngiyaxolisa. Mama ngiyaxolisa. Sisi ngiyaxolisa. Mama namhlanje ingathi angeke uphuma apha nawe uzawuphuma uchayile mfuma. No siyaxolisa abantu abadala. Yazi size naye ngoba mama sifuna ukuthi at least nihlale in peace. Nazi ukuthi ngubani lo wenza lento le. I'm sure kudala niyibuza ngithi ukuthi Dala ngubani. simfuna bhuti mdala simfuna lo muntu lo. Singazi umuntu wafika shayisa umntwana. Blexen makahlale phansi. Blexena makahlale phansi mayilethi ngiyacela. Angimthemba usiswa abantu guys anginisoli futhi ngokuthi umoya wena amaphapho wena bephezulu. Ngiya-understand ukuthi mhlambe is due to ukuthi the frustration, the pain. Kodwa ke ulana ubhuti uzozizisa ngokwakhe. Ufuna at least nimazi and andazi ukuthi ni decide anina ngalo. Ngimazi ukuthini. Owamntwana uphi yena? Upho wami umntwana? So ashona ngoba mama. Ushonile umntwana ngimkhulisa kanzima kabi lo mntwana lo. Ngimkhulise kanzima kabi. Uzuba na 3 years nje azomshayisa. Ngiyafuna wena. Yaslo. Thula ngifuna ukubheka kahle Ngicela nawe phakama uzolimala lo mfowethu uhleli phansi. Bazokushala abantu bethu. Simpe kahle emehlweni. Ngifuna nje ukumbheka. Ayinto eningi. Wena. Yakwazi ukuzala. Bantu abadala ngiya-understand. Bantu abadala ngiya-understand futhi angizelanga ukuthi manje ngizovusa amanxeba like I said kodwa bengifuna ukuthi nibe neclosure niyazi ukuthi nangumuntu owayenza lento lena I'm sure kudala nimfuna nani. I'm sure kudala nimfuna. Dala simfuna vele, dala simfuna. Mr Jones, manje sidibane nethi mama bantu abadala siya-understand. Siya-understand abantu abadala. No, siya-understand ukuthi ngiyacela nina nifuna senzeni manje yini enidecidayo. Mela ibhadalele lento le ayenzile. Mela aboshwe lo muntu abhadalele into umntanami. If kuyiloko enikufunayo siswamendi kuzonenza nixole. Sizokwenza kube kanjalo. Angazi noma ukuthi ngisazokwazi ukuxola. Yazi since lo mntwana washona. Angikwazi kwenzani. Ngayeka nasemsebenzini. Ngiya-understand siswa. Ngayeka nje nasemsebenzini ngoba yazi angikhoni. Ngizothanda ukuxolisa sisi ngalesenze sibe ngisenzile. Konke enikudingayo ngizokulungisa. Noma bengidinga Ubalekelani? ukuthi ngangithukile. Yazi umntana Ingqondo ivele yasangana ngabaleka. Public hospital for 3 days. Kube sasikwazi sesinemali bese sokwazi umthatha simise kuma private hospital mhlawumbe umntana msaphila mhlawumbe kube wena wavela akazange washona semthamo yebo akazange ashona semthamo ushona after 3 days kube wavela mhlawumbe kazosinceda ngabe dala samxolela mina ne solution la yokuthi abona wena ngifuna ubhadle ejele and ngizamake sure yokuthi uyangizwa ngithini nathi will make sure mayingabe yiloko okufunayo wena mama iphutha lami engilenzile mama. Iphutha lakhe lakho. Uyangizwa ngithini? Mama ngizomelana noma yini ozokusho. Unesibindi yazi. Yazi unesibindi. Eyazi into edlule kuyo. Umncwabo. Into singayiplananga. Ngiyaxolisa mama. Abona mina yikho into engizophinde ngikhulume nawe bhuti. Yokuthi nje wena ubhadle ejele ulapho maybe sizoxona. Mara into wayenza
ngithi nangelinye ilanga awuchayisa omnye umntana musa ukubaleka faceana nenkinga zakho leyo nto bengimtshela yona namama ndithi if wakwazi ukuthi uphume usave la mntana ngabe namhlanje inkinga ngathi usisi ngathi simphilisa Mr Jones ngicela please take my brother inside the car we are going with him as long as the family says they want him arrested njami ubashona ngeke bakubambe kahle la ngicela umfake ngicela please put him inside the car please put him inside ngiyabona umama Blackson please mfake endlini usisi mfake sami ngiyacela ngiya understand nisemsindini njengamanje kodwa ubhuti uthe sibhalela wathi ufuna ukuconfessa and thina samxelela nathi ukuthi bhuti wami ungathi maybe lapho siyokuthethelela ukuthi mabaxolele abantu obenzeni sithe nina le decision enizofuna ukuthi yenzeke soyenza yona into esifunayo nje ukuthi aboshwe ayikho enye into ngoba sidlule ebuhlungweni obunzima bekangadli engayenzi bese ngasayazi nathi ukuthi senzeni okay but yabona njengoba sekuyenzekile ukuthi uNkulunkulu amveze lo muntu sesibonga lokho and I'm sure navula icase angithi ukuthi sayivula butwami bebengakafumani sayivula ayikho indawo esingayizamanga sayivula mari siyabonga nani oh Mr Blackson please go with the lady umfake emotweni lapha sohamba siye police station mama senzele ukuthi at least le case number ngoba yini enikhumbulayo yabo siyabonga ngicela umfake emotweni ngicela nisingahambi nilo please Blackson umfake emotweni lezo hamba nawe and the other crew ne yeah Mr Jones uzohamba nami with lo amjida loya yes guys ngiyabona sisifikile la ekhaya and besingafuni ukuthi kahle sizovuselela amanxeba kusisi kodwa ke ngoba sesilana I think ngoba ifamily yona ithi icela ubhuti eboshiwe thina there is nothing that we can do ngeke sibe siloke sithi siyaxolisa family zamani ukuxola kuphela mayingabe bazoxola after my brother sekabhadelele izono zakho zenzayo I'm sure maybe by the time ephumethele it's going to be much better ngiyacabanga nami guys I'm not putting pressure on the family ukuthi bexolele my brother as long as bona lento abayifuna ukuthi yenzeke kuyiyo leyo ezobenza ukuthi bexole and then I'm sure let it be ngoba manje wrong my brother he must take accountability for my actions wakhe ngisacela nje ukuthi ngilandele uMr Jones no Blackson lapha emotweni guys sithi ukuthatha labantu sibasele epolice station because he needs to pay you my brother I'll see you on the next episode.